umfana wami ihlangene nenkani bayazama abantu la ngaphandle bayayifuna impilo kusekolilana wemfana wami indlela ihlangene nenkani Soweto ngisesilungu fuck behla benyuka avika indlala nabo bon ngisesilungwini sakhona bona lokho ehla yenyuka amablessa avika indlala nawo bona lokho ehla yenyuka amablessa avika indlala nawo sayihlangene khona la nawe madoda lesilungu sizofuna impilo ha hola galo hola lapho ni right lesikhondla khondla somsakazo Ukhozi FM going down. Ukhozi FM Top 20. Ngabe izinto siyazenza manje Ngabe izinto siyazenza manje Ngabe izinto siyazenza manje Ngabe izinto siyazenza manje Ngabe izinto siyazenza inkinga swela amandla inkinga swela amandla Ngabe izinto siyazenza manje Ngabe izinto siyazenza inkinga swela amandla inkinga swela amandla Ngabe izinto siyazenza manje Uhulumeni ngicela ungiphe imali ngithola ithanda yomjolo funa ukuqeda uphelenyana Anzwanga ngithola ithanda yomjolo funa ukuqeda uphelenyana Anzwanga lapho ngithola ithanda yomjolo funa ukuqeda uphelenyana Uhulumeni ngicela ukhiphe imali ngithola ithenda emjolweni funa ukuqeda uphelenyana hayi ngifuna ukuqeda uphele nezwa yini hayi ngifuna ukuqeda uphele nezwa yini Sebehambe buzana ukuthi wena ufike nini kulomjolo suka kuwo usuphelile manje ngiyayicela nami lethena ngiyayicela siyazenza manje Ngabe izinto siyazenza manje Ngabe izinto siyazenza manje Ngabe izinto siyazenza Ngabe izinto siyazenza manje Ngabe izinto siyazenza manje Siyazenza inkinga swela amandla inkinga swela amandla Ngabe izinto siyazenza manje amantombazana sokhozini amantombazana Ngabe izinto siyazenza
Siyabonga. Danke mdala. Wenza isihlelo masengihlanze nendawo kumnandi emhlanje. Yeah. Oh yeah. Usulala nawe. Kalukiphi manje. Kombesa nje la kwakunjani. Hashtag Ukhozi FM Top 20. Noma fresh. Ukhozi FM. Big as the Super Bowl, but the difference is it's just two guys playing that they did in the studio. Haya baningi. Wethuna. Ithini? Haya baningi. Ha. Ikola kanje. Intsha. Hayi nawe. Intsha. Nawane. Akaqeda inyanga ngiqeda. Yo. Hayi labaningi. Shabi Uyena yamuntu. Uyayedwa mina malanga. Shono darling wenzele nokubu. Lusha kakhulu uthando lwethu. Uyedwa luvutha malanga. Yikho silala sibhekene. Shono darling wenzele nokubu. Siyofika la befika khona nabantu babo. Siyohlala la behlala khona. Awusiyohamba la bahamba khona. Boma vacation dalo. Kuma vacation. Awusiyohamba la bahamba khona. Boma vacation dalo. Ithini? Awusathandana kamnandi. Saphila kamnandi. Saze sajola kamnandi we. Osathandana kamnandi. Saphana kamnandi. Saze sajola kamnandi. Insofle ngale le. Kakhulu yo. Very talented. Yo uziyayi. Ayakhuphuka kodwa. Izwa nje. Baba. Ufitha yonke indawo, maskandi, piano. Ayi. Yayizwa le beat yamasela kanjani? Ayi. Yeah. Yeah. Ithini? Hayi labaningi. Si. Hayi abaningi. Hayi abaningi. Uyena yedumubu. Hlala sibhekene. Shonota wenzelelo. Sachu. Hayi nami ngiyamfuna ngizosho kuye ukuthi hayi uthando loshaya kakhulu. Hey! Ngisho khona lokho. Yeah. Kwazi mnandi msazweni wesizwe Ukhozi FM ku 90.1 107.4. Sikhuba mnandi ku top 20 Ukhozi. Lensizwe isencane kodwa ikusasa lana mlelo Ukhozi FM. Ikusasa lana Asembe enhla nasezansi la ukhona lelo Ukhozi FM usemotweni uvawe car wash. Usekhaya relaxile ukhiphi washing. Keeping ingubo uyifaka kwindish awuyibascom or uyikhiphe emshinini uyigaxa uyidump drop kunjalo nje lamahlambe uyongena ku drive through ushaya igawulo yakho uthi mina ngiphuze cappuccino ngiphuze espresso ngiphuze latte ngifuna energy drink ngifuna istil noma ikuphi lokho okwenzayo manje namhlanje emsazweni Ukhozi FM sihleli noNtuthuko ukhonde ugumede awumazi kakhulu ke ngoSminoff Sminoff ngeke fana ngeke I think turn it down unjani bese Siyaphila futhi singezwa yini. Uyaphila bezu? Hayi siyaphila kufana. Ngijabula bese ukubona. Size sibonane ngize ngikubona mehle enyama. Ngihlezi ngikubona on socials.
ngibona nakhona ukuthi wenza kahle kakhulu mhlambe lokuqala lakho nje ngaphambi ukuyibongela kubantu abakuthandayo nabantu abakusupporte from day one uzobe lo Smino for yena manje. Ngizoqala nje ngibingelele abalaleli bokhozi FM isikhondla somsakazo bese ngibingelela abathandi bamabhinca nabathandi bomculo kaSminoff Makumba Manomhlaba. Ngizothanda nje ukuthi ngibonge kakhulu kubantu abalandela uMaskandi bayasenzela iqiniso angikhethe ibala lamuntu ngazonke abantu abalandela uMaskandi angeke ngize ngikwazi ukuthi ngiba position ukuthi ubani kuphi nakuphi kodwa nje wonke umuntu olandela uMaskandi especially ama TikTokers labantu abama influencer lapha ku TikTok siyabonga kakhulu mfowethu. Yazi ukuthi Sminoff album wenzayo ukhipha hits kunengoma ezifanele lade sidlalile ngisegoli satshola eyintweni abangahlangene nazo uthola ukuthi ke umuntu usegcina manje uyalingeka naye so ngangiqwashisa leyo nto ukuthi nabo laba bazama ukuthi besondele kubantu babantu cha ayiphele leyo nto leyo. Okay mangibuka la lengoma le amagama okwehlulwa bokomuphi umuzi usixoxele nje mhlambe iminutes ngaleyo ngoma. Amagama okwehlula okokuqala nje la iqala khona ngangisemuzweni ukuthi into yami isuka ekhaya isuka ekhaya futhi isuka ekhaya umama masayito mabili so uma ngabe ngithi mawulwa nami ulwa ubaba vele uphila kimi umkhulu uphila kimi njengoba kwabantu abenza lento engiyenzayo njengamanje ilowo muzi wami ngase ngiyisebenzise ekutheni ke akufanele mangabe ngenza into nami eyisiphiwo sami bese kuba khona umuntu ongilisayo ongalingani futhi nomkhulu ngoba umkhulu umdala kunaye noma kuthiwa kasekho emhlabeni ngeke iziphumelele leyo nto. Ngakholela kakhulu abantu abadala abantu Ngikholela kakhulu. So windoda or umfana okhulayo ukhulela esintweni. Ukhulela esintweni nje ngiphila ngaso isinto. Ngithanda le. Ubhizi ngani manje ngaphandle komculo? Khona mhlambe i-projects noma ngathi ngaphandle komculo ngoba vele ilona business olenza. Ikhona i-projects esingayilindele khona into busy ngayo manje. Njengamanje into esibhizi ngayo esifocus kuyo njengamanje umcimbi live in concert kaSminoff ezobe ilapha eGold Reef ngomhla ka4 October. Ngicela uyimema live in concert. Yes. Okay. eGold Reef. Donso asambe ngizoyishaya flag qhubeka. Bese kuba i-album kaSminoff ngibhizi nge-album estudio. Yeah. Izoba usuyazi isihloko se-album isothini? Isihloko angakasazi angabe isho ngaso kodwa zikhonyana engabakhethisa kuza abantu khona ethi ngabe nidakiwe yebo. Okay. Kube khona ethi ngizisho zonke noma leyo cabanga ukuthi izona ezozenza isihloko se-album ithi ngabe nidakiwe enye ithi ufunani kimi enye ithi ngimthande njalo. Yabona ke mina ngingathi makuthiwa ngiya-influencer it's adi lethu ufunani kimi noma ngimthande njalo. Ngimthande njalo right yeah and ufunani wena vele into ezoshesha ifike kubantu ngimthande njalo ukuthi umbeka amabala umbeka u1 no2 no3 owami nje kunenhlamvu noma ama lyrics ngizowasho ngoba ngikwazi ukucula ngizongitshela ukuthi obani abenze le ngoma. Mangicabanga wena inhliziyo ishona phansi sometimes ngivuka ulaka ngoba kumele ungithane ngikuthithise okweqanda kwakumele ungithane ngikuthithise okweqanda wena wezwa amanyala sengihlala ngikhala wezwa amanyala sengihlala ngikhala wena